Amen bazalwane, angithathe ithuba ngibingelele egameni lenkosi uJesu. Ngifisa ukukhuluma ngodaba lokuthi njengabantwana abazalwe kabusha noma abantwana abazalwe ngesisu sikamoya abangasazalwanga ngesisu senyama, asibonakale sesinomehluko la sisuswe khona ezweni, sasisihamba endleleni kamoya. Ngifisa umuntu ethi usugezekile ngalamanzi awuJesu, umuntu athi usugcotshiwe ngalamakha anegama likaJesu, usuyanukela amakha anegama likaJesu, usuhlukile ukunuka kwasezweni, wena sunuka unophawu, ubonakala unophawu olungcwele. Hlukaniseka phela, ungagxamalazi. Uma uhlala otshwaleni, hlala otshwaleni. Uma uthakatha, thakatha. Uma umuntu ohlebana, umuntu ohlambalaza, uhlambalaza. Ungagxamalazi, uyishaye ngapha, uyishaye ngapha, ngoba leyo nto uyasidida. Ey'gebengwini ukhona, kwabathakathayo ukhona, kwabasontayo ukhona, kwabaphuzayo ukhona. Ungena yonke indawo. Kusho lapho manje uyafana nogezile ungagezanga, uphinde futhi uhambe nabantu abangagezi, ubuthi ugezile wena. Asibe sakuhlukanisa, kumele sazi ukuthi wena ubhilonga kuphi. Ayibonge inkosi. Bazalwane, asingafaki igama likaJesu endaweni engafanele. Kufana nomuntu ethi umisa iladi, ethi umuntu ungenisa abantu abadala, ethi umuntu wenza into yamasiko, bese efaka uJesu. Uma ukuJesu, hlala kuJesu. Uma uyisigebengu, hlala ebugebengwini. Uma uthakatha, hlala ebuthakatheni. Uma utshontsha, hlala ebutshontsheni. Uma uphatha amalumbo, hlala emalumbeni. Uma umuntu ophingayo, hlala ekuphingeni. Ungayixovi le nto, ungayixovi. Hlala la ubekwe khona, hlala la ukhona okhwalifaya khona. Ungayishayi ngapha, ishayi ngapha. Bhala amabhalane uzongibhale nami ngiyalifuna igama lami. Awubhala amabhalane uzongibhale nami, awu nami ngiyalifuna igama lami. Umoya wami uyakulangazelela, ufuna wena. Umoya wami uyakulangazelela, ufuna wena. Yebo ngiyazi, yebo ngimbonile, ake akulungise, yebo ngimbonile. Yebo ngiyazi, yebo ngiyazi, yebo ngimbonile. Oh, khona lethi ugcobi ikhanda lami ngamafutha kamoya, awindebe yami yona ichichima izibusiso. Awu Nkosi yami, ugcobi ikhanda lami ungamafutha kamoya.